Sanibona South Africa. Ngaphinda ngangena Dr. Buwe Mhlanga Nkosi emakhosi. Ngikhuluma nani nonke South Africa. Ngikhuluma nani amazwe angaphandle. Ngikhuluma nani abalaleli emakhaya. Wangena Dr. Buwe Mhlanga. Uyakhuluma ngesipesheli. Lesi siyenzayo sokuphilisa abantu umhlaba wonke jikelele. Ngithi mina Dr. Buwe Mhlanga ngiyanthanda South Africa. Ngiyanthanda nonke nabalaleli emakhaya nabantu amazwe ngaphandle. Ngiyanthanda ithando zami. Ithando zami Nkosi yamakhosi. Sithi ngempela nilalele ukuthi Dr. Buwe Mhlanga. Ngoba ngikhuluma futhi ngisaphinda ukukhuluma ngesipesheli lesi siya kusona. Especially sonke umuntu South Africa. UDr. Buwe Mhlanga uyabathanda kubasiza abantu. Ngumuntu nami ngumuntu. Ngicela ukuthi umuntu ngumsize ngendlela ihloniphekile. UDr. Buwe uyakhuluma nani South Africa yonke. Ngespecially sa 6 ne7 April. Ngespecially sa 6 no 7 April. Singena kuyena manje maduze nje April. Ngoba bengisho ukuthi nonke South Africa lo muntu nalo hluphekile abhalise uthola usizo ka Dr. Buwe Mhlanga. UDr. Buwe Mhlanga ulapha ngokweqiniso. Ngicela ukuthi wonke umuntu eze ka Dr. Buwe Mhlanga uyothola ekululeka. Inhlupheko yakhe nayo iyophelela ka Dr. Buwe Mhlanga. Ngoba ngisho nonke South Africa ngiyanthanda kakhulu ekancane. Ngicela nalaba abantu bakwazi ukukhuluma nami ku TV yami Dr. Buwe Mhlanga TV. Bangibuze imibuzo, ngiyayithanda imibuzo ukuthi ngibuzwe ngikwazi ukuphendulana nawe. Ngoba Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma kusukela kanamuhla angithi ngimnike inamba zami lezi ngitholakala kuzona. Inamba zami zithi 079 9 11 32 42. Ngiyaphinda leyo nombolo ithi 079 9 11 32 42. Inye yesibili ithi 065 674 86 48. Ngiyaphinda leyo nombolo 065 674 86 48. Lezo inamba ngitholakala kuzona mina Dr. Buwe Mhlanga. UDr. Buwe Mhlanga ulapha ngokweqiniso. Ngoba ngisho ukuthi ngiyenza ntindini nophondo akusinto yokudlala. Ngoba ngithi ngiyanikeza abantu uphondo nentindini akusinto yokudlala. Nale mithi yokubethela akusinto yokudlala. UDr. Buwe Mhlanga ulungisa ngokweqiniso umhlaba wonke jikelele. Ndawuwe sikhona njani? Ngiyakuzwa Dosini Escape Cape uyangibukela ku live? Yeah, ngoba sengenile ke ngibachazela abantu ngespecial saka 6 ne7 April. Oh, 6 no 7 April. Yebo kunjalo. Oh, nesephondo sikhona. Nesephondo sikhona isona sophondo nemithi yokubethela nentambo esesidulwini nentambo yokuthi uphakame. Ungasabi uphondo likhona ngoba ngisho nje ukuthi lento kubanika yona akusinto ekudlala iqiniso la kaNkuluNkulu. EkaNkuluNkulu mkhulu. Yebo kunjalo ngoba abantu ngiyabathanda. Mkhulu mna noko sisasebenzisa mkhulu no afana kungcono kakhulu. Kungcono kakhulu ka? Kungcono mkhulu but ngoku ibiza la 5 liter kaloku ndisela nomfazi. Akunakinga imbiza yokuhlaba ikhona, imbiza yokuhlaba ikhona. Ikhona leyo malumbo, ikhona malumbo isuka Malawi. Anginami imbiza yala South Africa, imbiza zami zonke zisuka Malawi. Inoba ndekenza kanjani mkhulu because andifuni iphele le mbiza yami la 5 liter ngokuyaphela namhlanje. Akunakinga ke uzoyilanda ke phela. Onoba ndikuphosele ka Pepsi. Masenze ngopephu mkhulu, masenze ngopephu nanzoza na nge6 kuba special sa. Okay, ufuna ukuthatha futhi kodwa kuhamba kahle kodwa. Noko kuyazameka mkhulu hayi kuba kusekutsha wena kodwa noko kuyazameka kufani. Akufani ka.
yiko ke ngisho ukuthi ngiyabatshela abantu ukuthi amhlanga ulapha ngokweqiniso Dr. Buwe. Hayi ngiyabonga kakhulu ba ngiyakubonga baba. Ngiyayifuna ke lambiza mkhulu mama lokufakela i-200 rand for uzongithumela ngophepha. Akunankinga sifaka 300 ukuthi nami ngikwazi ukuhlafunya. Okay. Inobunganiphosela nini mkhulu? No kusasa akunankinga kusasa ngikufakela yona. Uzoziphekela okanye uzofaka zoyiphekela? No mina ngizofaka uzoyiphekela wena ngizokutshela. Ngoba manje lapha kaPepsi ubana kungabasa ke imithi le bathi abayihambisi. Manje ke kungcono ufaka imithi uzosiphekela ngapha ekhaya. Yebo kunjalo akunankinga. Hayi ke ngizozama u300 apha emini ngizokuthumela nepaper address yami. Ndawuwe ngiyabonga kakhulu ngiyabonga Ndawuwe. Danke mkhulu Nkosi. Yeah, all right. uDr. Buwe Mhlanga lo ukhuluma njengamanje. Ngiyakuzwa. Sakubona. Phuma ngibone sikhulume. Ndawuwe angikuboni ngapha. Ngicela uvele kahle sengiyakubona hawu Nkosi yami haleluya. Ninjani kodwa? Hayi ngiyaphila uDr. Buwe lo. uDr. Buwe ulapha ngokweqiniso. Khuluma bubuze bafuna ukubuza makuthi siyaxoxa sixoxe. Yebo. Angizwa kahle uphinde. Ngiyakulalela. Arsa he. Akunankinga wena awuzame kaDr. Buwe Mhlanga. Zama kaDr. Buwe Mhlanga kuzolunga ngoba ikhona biza iqhamuka malawe yama-arsa ye-BP yokujuluka kube mhlambi unenhliziyo ishaya kakhulu. Imbiza le ikhona yama-arsa straight. No wena kufuneka uze sibuke ukuthi amali sakho ahamba kanjani ngoba sikala ngokuhlola sibuke phakathi komzimba wakho sibone ukuthi yini into ekuhlukumeza kangaka maqondana noma-arsa mkhulu. Ndawuwe khawula kithi. Mina angilaphi kumnyama ngicala ngokuhlola kuqala ngibone ukuthi uyime kanje seke ngiyakwazi kungena ukuthi ngikwazi ukuthi le nto ngizoyilapha kanjani. Angicali kuvele ngikunike imbiza ngingakubukanga ngiyakubuka ngibone ukuthi ama-arsa noma ipoko noma kumbe mhlambi ilumbo noma kuyini le nto ikuphethe sengiyakunika ke leyo mbiza. Yebo baba sibulawe network kahle. Khuluma yahlupha man. Ndawuwe baba akunankinga uzame kwaDr. Buwe Mhlanga. uDr. Buwe Mhlanga uzokuqondisela maqondano nalama-arsa sesiswini. Akunankinga mawuza ke-special futhi uzoyithola leyo mbiza ngoba bonke benza ku-special ngiyabahlola namanje lesi special lesi ngizohlola kahle kakhulu kwenzela ukuthi ukwazi ukunikeza umuntu into eqondile. Yebo. No akunankinga mntaka baba.
hoza ke special siyolunga sonke izinto. Awuzwe. Ndawuwe. Yebo. Kunjani la? Sikhona njani wena? Kayidurata ukhuluma. Ngiyakuzwa. Kabe mhlanga lapha kungena amafutha kanjani? Awungitshele use live nini ngoba ngisakhuluma live buya ufone. Hallo? Buya ufone ngikulive njengamanje. Alright. Okay. Sakubona mama, sakubona uDr. Buwe Mhlanga. Khona kungahambi kahle ngala wena mfana. Louis, kukhona kungahambi kahle uzobona. Sanibona ma. Thato uzobukela la kunancwadi uvimba abantu la. Kuthi ngikhulume nabo. Uyezwe wena. Ukhiphe lo inkosi. Sakubona ninjani? Siyaphila mkhulu ninjani? Ngiyaphila uDr. Buwe lo. Niyaphila kahle kodwa? Siyaphila mkhulu. Ngizobhalisa mara nge-25 mkhulu for ukuza for isipelani. 6 ne-7 April bhalisa ma ngoba phela sikhathi siyaphela abaningi sebabhalisile ma kaDr. Buwe kunampilo enhle. Wafika kaDr. Buwe Mhlanga mkhulu manje mkhulu la nginenkinga lana mkhulu futhi asiyinkinga ngathi i-testimony yakho mkhulu ne. Yebo. Angazi ngiyakhuluma la ecingweni mara ngizala ukhokho wami namhlanga mkhulu. Lamhlanga nkosi yami wakithi. Yes. Ozala ugogo wami ozala umamami so ngithe mangicala ukubukela amavideo wakho mkhulu mangithakaza ngase ngiyafaka ukubonisa ukuthi ngoba kudala ngihamba usiza ngithole ukuthi ngene abasekhaya bonke bakamhlanga gogo makavuke angikhombisa so wathi ungibonisa wena mkhulu. No akunankinga vele sofika ekhaya mawufika kumina ufika ekhaya vele ngoba bewuhamba kungalungi bekuzosho ukuthi uzophilela kini. Uzophilela kaya ntombi akunankinga. Hoza bhalisa ntombi uzophilela kaya kini kwaMhlanga. Ngiyeza ekhaya mkhulu manje mkhulu mangabe uqhashile ngithatha ukholo lo izinto zokubethela ngenza njani? No akunankinga lokho ngazelo iningi uzoyithola mase sobabili sigodlweni. Okay mkhulu ngiyabonga phela wena usihlobo sami mkhulu ngoba uvusa ugogo wami ukhokho wami mkhulu. Kunjalo sohlaselana ukuthi kaMhlanga kwenziwa kanjani vele ngiukhokho impela kaMhlanga wabona manje sobuya ekhaya manje. Ngiyabonga mkhulu ngamavideo wakho ngoba beke ngize ngazi ukuthi nginesihlobo nami ngiyibona mkhulu. Ndawuwe sokusiza ngempela ngizokusiza kweqiniso Mhlanga kukhululeka ungasabi. Ufike ekhaya njengamanje. Angisabi mkhulu ngoba already mangiphupha sengiphupha konke leke ngikufisa into zami ngiyabona ukuthi idlozi lakho lami linto eyi-1. Uyayibona ke into enjalo awu nkosi yami ngiyabonga kakhulu esihlobo sami ngiyabonga kakhulu. Ndawuwe. Nge-5 ngiyamkhulu. Asibonane ngifika nge-5 ngoba u6 no7 siyaqala special. Wena mawufika nge-5 ufika ekhaya uyamukelwa kahle akunankinga. Indawo yokulala kudla konke kusekhaya lapha Mhlanga. Ndawuwe. Ngiyabonga ndawuwe mkhulu. Ndawuwe. Sakubona. Ninjani? Ngiyaphila ubani? Mplangeni uyangibukela ku live? Okay ngiyabonga ke ngiselive manje bewuthini mfana? Akunankinga hoza ku special 6 ne-7 April so 6500 sichipile. Especially. Okay.
6,500. ya 6,500 buka ke uphondo la ka 38,000 sengibuyise ku 6,500 ngoba abantu ngiyabathanda. Akunankinga wena makuthi ufuna kufika nje akunankinga ngoba ubukela uyangibukela njengamanje. Ya kuna special ngoba ngisiyazi abantu 6 no 7 April vele abafike abantu ngoba ngisho ukubhalisana ngobuningi benu ukuthi niyokwazi ukuthola kuphumelela. Ndawuwe ngiyabonga. Ya siyakhuluma ke Dr. Buwe Mhlanga sikhulumeni imhlaba wonke jikelele South Africa yonke nindijwayele kule TV yami Dr. Buwe Mhlanga nikhonze le TV yami iTV yokuphilisa abantu ngoba ngithi ngiyakhuluma nami angikhulumi ngamanga ngikhuluma ngeqiniso abantu bayakhuluma laba thatha imithi kwaMhlanga bayaphumelela nawe ungasali walala wasala kwathiwa ukuthi walala wasala balisani ngoba selanga liyafika ungazothi kusasa ke sengisalile ke Dr. Buwe Mhlanga enza special ngoba ngisalile ayifuneki into enjalo ngicela ukuthi konke lokho ngoba nikhuluma nani ku TV yami Dr. Buwe Mhlanga ngiyanduduzela ukuthi nibhalise ngobuningi benu ngoba mina ngiwasebenzisa amanga ngisebenzisa iqiniso la kaNkuluNkulu ngikhuluma nani nonke South Africa ndikhuluma nani nonke amazwe ngaphandle ndikhuluma nani balaleli makhaya noma umuntu uhluphekile maqondano nempilo yakhe ukuthi aphakame balisani ngobuningi benu 6 no 7 April especially sa Dr. Buwe Mhlanga izani umothola impumelelo ngiyakhuluma mina Dr. Buwe Mhlanga amadoda ku 6,500 vosifazana 5,500 amadoda 6,500 200 ikhombo yamaqanda neyunality noma khandlela 250 wesigaba 150 ohlweza 500 yasentabeni ngoba ngiyenza kanje kwenzela ngiyiko ngibuye phansi ukuthi umuntu akwazi ukuxoxelela sentabeni noma khandlele no 150 yohlweza no 250 yomakhosazana isigaba yiko ke ngiko ukuthi angibizi mamiliyoni ngibiza mali encane yo special ngoba ngisebenza ngokweqiniso ngeke special sami ngisibize u500 ngeke special sami ngisibize u1000 kube ngiyayazi ukuthi imithi yami isebenza kanjani angikwenzi ke mina Dr. Buwe Mhlanga lokho ngeke ngikubizele bokugeza kuphela u3500 anginake ispecial ngizosenza ngizosibiza bo1000 anginake special ngizosenza sibiza u800 wabona labo babiza mali enjalo bayazi ukuthi bona bayabatola abantu imithi yaba isebenzi wame muthi ngiyawazi Dr. Buwe wame muthi mase ukuthi kumbe mhlambi ngingaba ku 22,000 noma ngiwe ku 15,000 uyayibona ngoba ngiyawazi ukuthi lo muntu nguwakhaya lo uzomwenza njani umuntu angiyenzi lento yokuthi imintu ngizombiza 500 special ngimbize 800 special ngoba uyayazi ukuthi uyabatola abantu muntu wasiyo ukuthi imithi le yokuphilisa abantu lo muntu wami usitrongo kangakanani uyayibiza mali njengoba ngibiza 6,500 ngibiza ku special nise ka Dr. Buwe Mhlanga niyophila kusho Dr. Buwe Mhlanga lo angiyenzi umuntu wamanyala mina angiyiphiliya nje ngokufunana nemithi ile ichompiwa ngobantu bamethayo lapha philiya ufika uthenge uyenzele abantu imithi yophala angikwenzi ke lokho Dr. Buwe uDr. Buwe umuntu wakhe usebenza ngokweqiniso uDr. Buwe wafunda umuntu weqiniso mangumnika umuntu ngumnika umuthi mangunika umuntu okubethela ngunika umuntu okubethela nguwaqambeni manga mangisho kuna umuntu okufika bathakathi angikambi manga mangisho ukuthi kuna umuntu okufika zitha angikambi manga mangisho ukuthi kuna umuntu okuvikela nawo ukhokhowe ufe ukhokhowe kofaka isikhathi sakho masifikile angikambi manga usho Dr. Buwe Mhlanga lo inamba zami 065 674 8648 ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 8648 enye yesibili 079 911 3242 ngiyayiphinda leyo nambala 079 911
32:42. Udokotela Buwe Mhlanga angafuni ukwenza, angeke uyenze umuntu ukubulala umuntu. Ngoba abantu ngiyabathanda. Umuthi wami ukuphilisa abantu. Umuthi wami wokuthi umuntu ahlale kahle. Umuthi wami ukuthi umuntu aphakame. Umuthi wami ukuthi badayisayo bakwazi ukudayisa izinto zabathola imali. Umuthi wami ukukhuphula wena ndoda. Umuthi wami ukukuvikela wena ndoda. Ukuvikela ngokweqiniso. Kusho Dr. Buwe Mhlanga, ngikhuluma nani South Africa yonke, ngikhuluma nani amazwe ngaphandle, ngikhuluma nani balaleli emakhaya. Balisani ngobuningi benu, angidlali ngiyanitshela. Hoze uthola iqiniso. Hoza kwa Mhlanga uyothola iqiniso. Ngoba ngikhuluma nani South Africa yonke, balisa ngobuningi benu uyothola iqiniso kwa Mhlanga. Kuna vuta lisisamusi wako. Hoza kwa Dr. Buwe Mhlanga, ngiyokunika muthi kokucima mlilo konke, ucima ipoko zigijima neteke lakho. Ngiyakutshela nawe kwayiphansi, ngiyaphethe nabakithi bashona ningabazi. UDr. Buwe Mhlanga lo ungabuki kancane, mbuke khehla lidala. Leli linamuthi weqiniso. Angimqoli umuntu, angimbizi mamiliyoni umuntu, khohlwa. Ngiyombiza mali ilingene yokuthi kufanele nami ngithole ngoba muthi ibuya kude. Ngiyokwazi nami ukukhokhela muthi, ndikwazi nami ukudla nami esuswini sami nengane zami. Hayi mamiliyoni. Angizalelwanga mamiliyoni. Makuthi ngiyawathola mamiliyoni lawo uNkulunkulu. Mangawatholanga uNkulunkulu angeke ngikuphele kumuntu. Ngizokwazi ukugaina ngomamiliyoni yakhe. No, mauna mamiliyoni yakho lo. Angeke ngithathele miliyoni. Mauna mamiliyoni yakho wena. Manje kodwa hoza ni 6,000 uzokwazi ukuphila. Hoza no 20,000 uzokwazi ukuphila. Kwa manje special seka 6,500. Uphondo la ka 38,000 abantu ngoba ngiyabathanda ngiyehlile 6,500. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Kusho uthathele phepha. Uza kusho Dr. Buwe Mhlanga. Ukhuluma ulapha ngokweqiniso. Mangithi ngiyokhipha ipoko emuzini wakho, iqiniso lakaNkulunkulu. Mangithi ngiyakuvikela phakathi komzimba wakho, iqiniso lakaNkulunkulu. Mangithi uzoshonishwa mhlaba wonke jikelele, iqiniso lakaNkulunkulu. Angiwakhulumi manga mina Dr. Buwe Mhlanga. Khuluma iqiniso lodwa. Kwamanje ngikhuluma ngespecial, ngitshela abantu akufanele masindlule special soyangikhalela. Hoza njengamanje kumnike 2 months yonke, 3 months yonke yokuthi nikwazi ukuqoqobela mali nibhalise nizoniyothola kuphila kwa Dr. Buwe Mhlanga. Khuluma no South Africa yonke, khuluma nabalaleli emakhaya. Khuluma no South Africa yonke, khuluma nabalaleli emakhaya, khuluma nomazwe angaphandle. UDr. Buwe Mhlanga ulapha ngokweqiniso. Ngilapha ngokweqiniso. Konke kwenza kweqiniso. Angilisebenzisi igazi lomuntu. Angilisebenzisi igazi lembuzi. Angilisebenzisi igazi lenkomo. Anginayo inyoka. Yona ngeke ifike kumina ngoba phela izofa. Ngeke ifike inyoka mina ikwabe izofa. Ngeke kungene sipoko emuzini wami ngoba sizofa. Ngeke kungene into imbi emuzini wami noma mamlambo noma yini phakathi komuzi wami izofa. Lokho ngikukhuluma ngokweqiniso. Mina Dr. Buwe Mhlanga ngikhuluma ngokweqiniso. Angiwaqambi manga. Mani funa kundifonela ngifoneleni. Mani funa kungena kuringile ngenani khulume nibuze imibuzo. Kuthi Dr. Buwe Mhlanga uyenza ngani? Makuthi uyinyanga ufuna kuzobona ukuthi ulapha kwanje kulashwa kanjani, hoza kumina ngiyokubonisa ukuthi kulashwa kanjani. Bangapho abantu bakhuluma ngawe ukuthi uyabaqola. Akufuneki lokho. Ngiyakutshela mina Dr. Buwe Mhlanga. Ndikhuluma ku TV yami ethi Dr. Buwe Mhlanga. Iqiniso le. Balisani ngobuningi benu. Unamithi le
ngizomnika yokuhlala amaloto kunamithi ngizomnika yokuhlala amakasino la kwa Dr. Buwe Mhlanga angwaqambi manga ngitshela iqiniso mina Dr. Buwe Mhlanga maso ubambe loto ngihlephulele nami usho Dr. Buwe Mhlanga ngikhuluma no South Africa yonke khuluma namazwi angaphandle khulumani fonani sikhulume sibuzane nifone ku TV yakhe Dr. Buwe Mhlanga TV uDr. Buwe Mhlanga uyabathanda abantu ubathanda ngokweqiniso nginamithi isebenzayo kodwa ngibizi mamiliyoni nginamithi ishaya ipoko emizini yabantu kodwa ngibizi mamiliyoni ngilapha ngokomthetho ngoba kudala besilapha ngepreti lomkhulu lempuphu sibuye silaphe ngenkukhu sibuye silaphe ngembuzi asiso isikhathi samanje ngoba phela kwamanje nje sekuthiwa kunamamiliyoni kwamanje nje kuthiwa sekunamali sakhula thina bomhlanga singawazi mamiliyoni ngisho no 1000 singayazi ukuthi ibanjwa kanjani sekukujika komhlaba ke sesiyazi amamiliyoni kodwa ke asingabi lutho ngoba phela isikhathi sitshintshile ngoba bewuthi uyanyangeni neshereni ulashwa kwamanje mawuyanyangeni unashereni usalashwa manje uyaxoshwa uye ekhaya ngoba isikhathi sitshintshile madoda kodwa uDr. Buwe Mhlanga yiko abantu angababiza imali enkulu ubabiza imali encane ngoba uyazi wakhula kanjani wasokola kanjani Dr. Buwe Mhlanga utathole imali usho Dr. Buwe Mhlanga TV asikhulumeni silaphani ngokweqiniso ndawuwe sikhona ninjani niyaphila kodwa ukulayifi yebo asikhulume baba sikhulume uDr. Buwe Mhlanga khuluma into oyifunayo 6 no 7 especially kwa Dr. Buwe Mhlanga TV ya wabona uPhondo mangitshela kahle ali lisebenza izinto ziningi uPhondo lisebenza kukhuphula ukuthi nawe ube indoda kufana namanye amadoda uPhondo liyasebenza kukhuphula uyangizwa kuthini ya uPhondo lisebenza izinto ziningi uPhondo liyakhuphula uPhondo liyakuvikela uPhondo liyalungisa nomndeni wakho makudaniswani uyangizwa kahle akusho ukuthi uPhondo luyothathwa ngobantu badayisayo kuphela uPhondo lithathwa noma umuntu uhlele ekhaya angasebenzi uyahlala kudefenda umuzi wakhe uPhondo liyenza yonke into ngoba ngukutshela nje ukuthi uPhondo liyenza konke lokho uyokuthola sikhohlweni ka Dr. Buwe Mhlanga mawufikile seyuyakutshela Dr. Buwe uyangizwa kahle ya akusho uPhondo mawuthatha uPhondo wena lizoyenza into encane uPhondo kuyimpilo yakho mawuthatha uPhondo kwa Dr. Buwe impilo yakho yemali yokuphila phakathi kwelikhaya yokuvikela emzimbeni wakho bakhuluma kabe ngawe bakuzondayo uPhondo liyenza konke ya akusho ukuthi ngeke likwenzele imali liyakwenzela imali impela ngoba uthathele wena ukuthi likwenzele imali nawe uphile ngoba ngoba khona engikwenzayo kunjalo lokwenzela into enjalo ngoba ucabanga nje wena uzolitshela ukuthi wena uthatheleni uPhondo uPhondo bawuthatha nje kufanele utshele ukuthi wena uPhondo lami ngikuthathele ukuthi uyenze kuthi nokuthi uyangizwa kahle ya uPhondo alisho ukuthi mawuthatha lizokusebenzela into eyodwa akunjalo ngiyabonga mfana wami
ungathatha ungabhalisa mhla ka 6 no 7 April yafika ngoba ngimnike 2 months yonke ngibengenzela ukuthi ngicocobele imali nokwazi ukufika kwa Dr. Abuwe Mhlanga. Ngagibela nge-5 noma ungagibela ngo-5 ungagibela nge-5 kuthi 6 kuseni sewufikile ngoba kuphondo bawufike Orlando Phondo awuhlali 2 days. Mawufika kuse-early uyalungiswa uyathatha uqondisela izinto zakho seyabuyela muva. Kunankinga nje mawufika nje siyazi ukuthi abantu bospecial abahlali. Mawugibela ngelesihlanu ngomgqibela nje siyakulungisela uyabuyela muva. Ndawuwe ngiyabonga ngiyakhuluma mina Dr. Abuwe Mhlanga ndikhuluma ngokweqiniso ngikhuluma nabantu ngibachazele ukuthi kwenziwa kanjani ngoba ngisho ukuthi bhalisani ngikhuluma ngoba phela ilanga liyafika ngumnike 2 months iphelele yonke igcwele yokuthi mukwazi ukuqoqobela amasente nokwazi kufika kwa Dr. Abuwe Mhlanga. Angeke omhlabeni umuntu angafuna ukuphumelela wonke umuntu ufuna ukuphumelela. Nami ngaphumelela ngokulalela umthetho nokuhamba ngifuna ukuthi nami ningaphila kanjani. Ngakuthola ke senamanje sengiphilisa abantu ke manje. Yonke into ngeke uyithole ungasokolanga. Yonke into uyayithola sowusokolile. Manje ke ndithi bhalisani ngobuningi benu nize ka Dr. Abuwe Mhlanga niyothola kunqonywana mbitshana nizokwazi ukuphumelela uzokwazi kuba neimoto uzokwazi kuba nemali yakho uzokwazi kuba nomuzi ukwazi kuba neingane zakho ukwazi ukuthi nawe ufikeleke phakathi komzimba ukwazi ufikela neingane zakho nomndeni wakho wonke. uDr. Abuwe ushoyo ukhuluma ngokuthi ngilapha ngokweqiniso ngikhuluma ngokuthi ngilapha ngokweqiniso angwasebenzisa imanga lutho ngoba ngutshela ukuthi ngilapha ngokweqiniso ngikutshela ngokweqiniso. uDr. Abuwe Mhlanga ukhulumayo amadoda 6500 u500 ubambe ndawo u250 wabakhosazana usidabo u200 wokhombo yamatanda. Ngiyamchazela lokho ke bonkosi. Ndawuwe ninjani? Siyaphila mama siyaphila. Ukulive? Okay buya ufoneke ngoba ngikulive nje manje ngikhuluma nabantu nje South Africa yonke. Buya ufone ya sho ngiyabonga. Amadoda 6500 u500 ukubamba ndawo. U250 wesigabo samakhosazana. 150 uhlweza. 200 yamaqanda. U500 wasentabeni. Ngibuye ngithi kuzofuneka Gologo noma Johnny Hawker noma Lady Lebuli. Kuzofoneka iwayini noma Tassenberg lo uyaziyo athenge Tassenberg noma ungayazi noma iphi wayini ibovu ungayithenga ke kuza sibuye sothumana kube kahle. Ngikhuluma nani nonke South Africa bosifazana 5500 u200 wamaqanda khombo yakho wamakhandlele inaliti. Ubuye uba no 200 no 50 esigabo. Uba no 200 yokhombo yakho emaqanda. Ube no 150 yokuhlweza. Uphathe 500 yasentabeni. Uyihlanganise imali leyo Dr. Abuwe Mhlanga. Ukwazi ukutheleka kwa Dr. Abuwe Mhlanga uyothola kuphila. Khuluma nani South Africa yonke khuluma nani nonke abalaleli emakhaya ngikhuluma nani bamazwe ngaphandle. Angikhethi umuntu ufuna ukukhuluma na Dr. Abuwe Mhlanga afone. Umuntu ufuna ukukhuluma na Dr. Abuwe Mhlanga afone noma ungena kwiringi. Sokwazi kukhuluma into oyifunayo ubuze umbuze Dr. Abuwe Mhlanga. Umbuze kahle uzokwazi ukukuchazela.
angina umuthi unabungozi ngoba ngina ingane zu-48 nginamakhosikazi awu-6 nginabazukulu bawu-15 ngokuthi mina ngiyathanda kuphila emhlabeni ninganalo cala kaNkulunkulu angifuni ngibe necala kaNkulunkulu yiko Dr. Buwe Mhlanga ngayisebenzisa ipoko yiko Dr. Buwe Mhlanga ngayisebenzisa inyoka angasebenzisa mantindani angasebenzisa mamlambo banawo mamlambo kwabo lokho hayi mina umuthi wami mawuthwada ngoba bathathile baningi bayakhululeka abana ukuthi kumbe mhlawumbe bangangabaza ukuthi umuthi wa Dr. Buwe Mhlanga uyabulala abantu angumbulali umuntu angilisebenzisa igazi noma lembuzi noma lenkomo noma lani angilisebenzisi nje umuthi ngazifundela ngekhehla la shona la nginika kahle ukuthi nayi imithi uzokwazi ukulapha abantu ngoba ngiyabalapha abantu ngilapha wonke emhlaba jikelele mina Dr. Buwe Mhlanga ndikhuluma nani ngitfonani uDr. Buwe Mhlanga ukhulumayo ngiyamduduzela ukuthi nikwazi ukubhalisa isikhathi sesifikile 6 na 7 April sekunjalo 6 na 7 April sekunjalo walala wasala uzoyikhalela special sesindlulile sa Dr. Buwe Mhlanga ngiyababongela lababhalisayo ngibonga kakhulu ukuthi bothola kuphumelela kwa Dr. Buwe Mhlanga bothola impilo ka Dr. Buwe Mhlanga bothola kuphakama ka Dr. Buwe Mhlanga bothola mali kwa Dr. Buwe Mhlanga uzokwazi ukuthenga imoto zakho uzokwazi kuba nemali uzokwazi kwakha umuzi wakho uzokwazi nawe kubona ukuthi uyindoda mawuhamba ukwazi ukuvikeleka kusho Dr. Buwe Mhlanga uDr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso khuluma nani nonke South Africa uzokwazi nawe ukudlala lotto uzokwazi nawe ukudlala casino kusho Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso lo ulapha ngokweqiniso lo kuba khonzile abantu lo ubathanda abantu ngokweqiniso angumzondi umuntu ngiyamthanda angumzondi umuntu yiko uNkulunkulu wanginika ingane ziningi ngoba phela wangibona inhliziyo ukuthi inhliziyo yami iclean wanginika ingane zo-48 wanginika abazukulu bawu-15 wanginika amakhosikazi yami awu-6 labazwanayo bahlala ndawonye bagcinana nomsisi bagcinana neinwele Nkosi yami khuluma ngokomkhulu shabala kunja kwanje umfana kusiya ngobe kumahaba khuluma Dr. Buwe Mhlanga khuluma madoda amakhulu khuluma ni makhosi amakhulu angilithandi isalamisi lamanga angiliyenzi into yamanga isalamisi lamanga angilithandi hilona luona abantu baheheke bahambe boqolwa amale hilona libaqolisa amale ngokwenza salamisi lamanga uDr. Buwe Mhlanga ukhulumayo ngiyathanda nonke South Africa ngiyathanda nonke bamazwe angaphandle jikelele emhlaba empumalanga ntshonalanga nyikizimo enyakatho amagumbi manomhlaba ngithanda wonke umuntu khuluma Dr. Buwe Mhlanga bhalisani ngobuningi benu 6 na 7 especially April iyafika isikhathi ngicela ukuthi nize niyothola kuphila kwa Dr. Buwe Mhlanga nithola konke nikufunayo nizokwazi ukukhuluma na Dr. Buwe Mhlanga esigodlweni nizokwazi ukukhuluma na Dr. Buwe Mhlanga esigodlweni siqala ngokuhlola sibone inkinga zabantu siqala ngokuhlola sibone inkinga zabantu sizokwazi kuyenza yonke into efanele ukuthi siyenze kumuntu emzimbeni womuntu ungawufaki umuntu mubi faka inhlanga zenhlanhla faka inhlanga zenhlanhla ukuthi umuntu akwazi ukuphumelela uzokwazi ukuphumelela nomndeni wakhe
kukhuluma Dr. Buwe Mhlanga uzokwazi ukuphumelela emalini kukhuluma Dr. Buwe Mhlanga uyakhuluma ngokweqiniso abantu bayasho uDr. Buwe bayamthanda bamthandela mithini yakhe ngoba manje bayayibona into le bayizela ka Dr. Buwe Mhlanga abantu bayasho ukuthi Dr. Buwe Mhlanga bayamthanda bamthandela imithi yakhe le isebenza ngokweqiniso manje ukutshela ukuthi hamba ubethela muzi wakini ngikutshela ngokweqiniso asikho sipoko sizongena kuko mthakathi uzongena valile ayikhona yazikhipha kusho Dr. Buwe Mhlanga Ndawuwe mkhulu Ndawuwe ulikulive mkhulu njalo sikhona uyaphila kodwa ntombi ngiyaphila mkhulu manje mkhulu kule special lesi ngiyalidinga lephondo khathele ukuhlupheka mkhulu ngiyayona ngimemezela kona ke ukuthi laba hluphekile bazi ka Dr. Buwe Mhlanga bothola kuphila manje mina mkhulu sebenze emakhishini ebelungini ngishilo ko lizokhona ukungisiza kumelele ngizama ukwakha akwakheke uboni ke khuluma kahle kakhulu ke ukhuluma kahle kakhulu kufanele ukwakhise lelo liphondo ngoba uphondo alisho ukuthi ulithathela ngomuntu usebenzayo kuphela ngoba uliphondo liyenza konke amandleni omuntu liyenza yonke into amandleni omuntu likwenzela lokhu ukhala ngakho wena ukhala ngokuhlupheka ukhala ngokuthi bakuzonda ukhuluma kabe ngawe bafuna ukukubulala uphondo liyenza konke lukhuphula amale lukwakhise muzi liyenze konke mama mkhulu ngiyafuna lingisize lephondo futhi mkhulu ngiyathanda nekugembula mkhulu ngiyafuna nalokugembula sengikhulumile khona mithi yokugembula kuna mithi yokudlala lotho konke lokho sengikukhulumile Ndawuwe ntombi siyobonana ngespecial nalo April uhamba kancane lalela ke mtshana sewuyangihlekisa ke uhamba kancane kancane lenyanga mkhulu hayi mina sengathi ngisibona ngilapho mkhulu ukuhlupheka kunenge Nkwinya awosiqeda Dr. Buwe Mhlanga Nkwinya wayiqeda nya uDr. Buwe Mhlanga lalela ke sobhalisile Hallo Ntombi sobhalisile ngibhalisile mkhulu ngibhalisile ngiphindo ngithengile kushoda nje indlela nje ukuza lapha kunankinga uzofika ke noma ungasuka ngelesihlanu kuthi ngomdubela sofikile ukuthi usikwazi ukukuseta kahle mkhulu zowenza njalo Ndawuwe Ndawuwe Ntombi Ndawuwe ngiyabonga kakhulu makunjalo Ndawuwe mkhulu bye bye khuluma nani South Africa yonke ndikhuluma nani bamazwe ngaphandle ndikhuluma nani balaleli emakhaya lo ufuna kufona khuluma na Dr. Buwe Mhlanga fonani lo ufuna kungena ku ring yangena khuluma na Dr. Buwe Mhlanga unasikhathi sonke namhlanje akhulume nabantu bakhe akhulume namacustomer wakhe akhulume nabanye abantu bakakafiki kwa Dr. Buwe Mhlanga hoza utata uphondo nentindili hoza utata mpande yakho ntabeni hoza utata intambo zakho zo2 ntabeni Nkosi yami Jehova baba ngiyakhala mina Dr. Buwe Mhlanga ngikhalela abantu bahluphekayo bangafuni ukuza ka Dr. Buwe Mhlanga ndatozani ngomningi beni kada anifuni ukuphila ngikhona mina ngisaphila mufuna ukufika sengishonile kunjalo fikani usani ngoningi wenu nothola kuphila Dr. Buwe uDr. Buwe ulapha ngokweqiniso uDr. Buwe Mhlanga uyabathanda abantu South Africa yonke jikelele sibantu bokusizana unamuzu ushayo hoza ka Dr. Buwe Mhlanga kunavuta endlini yakho hoza ka Dr. Buwe Mhlanga uDr. Buwe Mhlanga unamithi yokuxotsha ipoko uDr. Buwe Mhlanga unamithi yokuxotsha abathakathi uDr. Buwe Mhlanga unamithi yokuxotsha zitha nalokhu sondayo kushobile Dr. Buwe Mhlanga ngiyakhuluma ngokweqiniso angikhulumi manga khulile sengumdala nazi intebe simhlophi ngoba sengikhulile kusho Dr. Buwe Mhlanga ozani ngobuningi benu nibhalise
Bamanje ngikhalela ukuthi fonani ndikwazi ukukhuluma nani. Anambuzo wakhe awubuze. Ngikwazi ukuthi aka vele lento uyibuza iqiniso likaNkulunkulu. Ndawuwe baba. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Lo usebenza ngokweqiniso. Khulumani bantu benkosi. Khulumani bantu benkosi. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Lo usebenza ngokweqiniso. Ndawuwe. Mkhulu ndifakile la 300 ecapital. Oh, fakile 300. Ndathumela i-address ngo-WhatsApp ngifakile i-address. Akuna nkinga mafika America ngizomthumela oyilanda kusasa ke siyakufakela umuntu wakho. Hayi ke mkhulu sendifakile pha ku-WhatsApp i-address yami uzolibona. Ungasabi ukhona sokufakela umuntu yakho uzofika uyiphekele wena. Ngizoyiphekela mina mkhulu uzobhala iphepha ufake phakathi bathi pheke kanjani. Kunjalo umuntu weqiniso lo unika wona ngawuwe. Hayi ke mkhulu uthi special singo-5 no-6 April. Ya 6 no-7 wena ungafika ngo-5 akuna nkinga. Ona ngo-5 ndafika. Ya ungafika ngo-5 kuyenzela ukuthi ukwazi ukulungisela kahle. Okay mkhulu right. Ya ndawuwe. Ndawuwe mkhulu. Vela sokubhalisile hayi. Ndikabhalile. Okay faka mali kubamba ndawo 500. 500 ngena ku TV yami Dr. Buwe Mhlanga seke uzokwazi ke ukuthi yonke into ngikhulumile ufake 500 kunye nokunye uzozanako. Mkhulu manje special iphondo lizothini because mina sendibethelele sethi right. Awukho right, right phakamisa amandla. Ngizokuya. Iphondo lodwa ndizame ntoni mkhulu manje special. Akuna nkinga special uzophindela ntabeni uyofaka enye intambo. Leya uzogcwalisela ubuye uthathe imithi yokubethela ubuye uthathe imithi yokugeza umndeni ubuye uthathe imithi yokuduma for 80 days. Yeah konke lokho asobuye sikhulume esikhosweni. Okay kwamanje ke faka mali yokubamba ndawo ndawuwe baba ndawuwe. Ngizwile ushilo wena ukuthi sengi right. Ndawuwe baba ndawuwe. Okay. Ngikhuluma nani wonke South Africa ngikhuluma nani bamazwe ngaphandle. Ngikhuluma nani South Africa balaleli makhaya. Zwani Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Angiwatambi manga sengumdala. Ngikhuluma iqiniso mangithi hoza. Vele nginankinga ukuthi nadliwa kakhulu ngezinyanga. Hayi Dr. Buwe. Nadliwa kakhulu ngezinyanga. Hayi Dr. Buwe. No. uDr. Buwe usebenza ngokweqiniso. uDr. Buwe usebenza ngokomthetho. Ifuthi ngafunda imithi yami ngokomthetho. Hayi kwaba utambela abantu manga ngokuthi wena ufuna imali. Ayifuneki ke lethu. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Lo usebenza ngokweqiniso. Ndithi fonani nikhulume naye uDr. Buwe namhlanje unasikhathi sonke siphelele. So khuluma ngespecial sa 6 ne7 April. Ngicela wonke umuntu abhalise. Mhlaba wonke jikelele South Africa. Abamazwe ngaphandle bhalisani. Abalaleli makhaya bhalisani. South Africa yonke bhalisani inkosi yami bhalisani niyothola kuphila kwa Dr. Buwe Mhlanga. Lo usebenza ngokweqiniso. Yeah. Khuluma Dr. Buwe Mhlanga. Khuluma ngomuthi yami le nizoyithola kwa Dr. Buwe Mhlanga yempilo. Angisebenzisi sipoko. Angisebenzisi mantindani. Mina wami muthi kuphela awuna kungena egcekeni lami. Umthakathi awuna kungena egcekeni lami khohlwa. Imfeni yakho ayingeni la kwa Dr. Buwe Mhlanga. Ayina kwenza lutho imfeni yakho kwa Dr. Buwe Mhlanga. Khuluma kabe zowela wena. Uyangivala kovaleka wena. Kushobile Dr. Buwe Mhlanga.
Uyankupha kofa wena. Uzohlupheka kuzoyofa. Makuthi wena ufuna ukuthi akusombona Dr. Buwe siyavala manje. Hayi asumchaye ngezulu afuseke man. Ayina kuyenzeka lento. Ngiyakutshela mina Dr. Buwe Mhlanga ngikhuluma ngokweqiniso. Uphakama kuphela. Ngiyaphakamisa umene imali. Ngiyakuvuselela umsebenzi yakho. Ngiyaphakamisa amadoda ahlele phezulu. Ahlonipheke. Ushonishwa noma ubani. Utsho Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Yes. Ayikho thwasa uthwasela lide kwele amathwasa akasebenzi lutho. Wena uthi uyathwasisa yini into oyithwasisayo ngoba lezi into mazihamba kufika lekuhlala yasebenzi. Akufuneki lokho. Sebenza ngokweqiniso. Enza into ngokweqiniso. Lapha umuntu ngokweqiniso. Umbethele emsibeni wakhe afikeleke ngokweqiniso. Umphakamise ngokweqiniso. Athola imali umuntu ngokweqiniso. Hayi ukuthi wena uzothola imali kusasa kube imali engayitholi. Amanga wodwa udle imali yakhe 100,000 200,000 amanga. Angeke umuntu kakangamlapha nge100,000. Angeke umuntu kakangamlapha nge100,000 200,000 angekho. Yame imali iphansi. Kodwa ngina umuntu ukhulumayo. Anginawo umuntu okudlala. Umuntu wami bangukutshela ukuthi hamba ubehlela umusi wakho wenza ukuthi uzophakama emsebenzini nawe phakathi komzimba wakho ukhuluma nophondo konke ngo. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga. Hayi laba bafaka ithombi zomanga. Babhale phansi inamba zabo bathi uDr. Buwe wenza imali amanga wodwa. Kaphelani kuqolwa ngeyithombi zethu thina mina uDr. Buwe. Kaphelani kuqola nizwe nevoice yami ukuthi uDr. Buwe Mhlanga ivoice yakhe leyakhulumayo. Ningabi iqolo abantu babuthathela imali bathi babuye babhale phansi inamba zabo bathi mina Dr. Buwe ngenza amamiliyoni. Hayi. Mina ngiyenza imali yokugcwala umuzi endlini. Hayi, ngoba imali le ifuna gazi. Ngancaba ke mina kufunda kufundela ukuthi mina ngibulale abantu angikufuni ukubona lokho. Ngoba phela ingane zami bengizoyiqeda. Kanti mangiqeda ingane zami ngizodla nobani imali le. Ngoba le mali kufanele ngisebenze ngidle nengane zami. Ngidle nomndeni wami. Ngiphinde ngidle nabanye abantu bangaphandle futhi ngiyadla nabo ngiyabanika. Kuba khona bathi ukuthi mawunikwa imali ngenyanga kusho uthatha inhlanhla zakho amanga la. Yilaba bafundela kuganga. Laba bafundela kuganga. Baganga uma wena kufanele uphumelele ngegama likaNkulunkulu. Uphumelele ngodlozi lakini. Hayi kophumelela ngothatha inhlanhla emsimbeni womuntu. Enyanga sikhona akumina ngedwa ngoba inyanga sigcwele emhlaba wonke jikelele. Lesiganga ngokuthatha insila yomuntu. Kade unabuya ndawo. Uzophinda kwaba kwesikhathi sewuyawa. Ngoba uNkulunkulu akayithandi lento. Maybe uyakwenza wena nedlozi lakini alithandi lento. Kodwa uyakwenza ngenhliziyo yakho wena. Yokuthi ufuneke uthathe insila yabantu uyisebenzise. Thina babuhlanga siyayikhipha ke lento. Sukubuyisa endaweni. Usho Dr. Buwe Mhlanga. Lo ulapha ngokweqiniso. Lo uthandwa abantu ngemithi yakhe ukuthi iyasebenza. Khuluma nani South Africa khuluma nani? Ndikhuluma nani bamazwe ngaphandle khuluma nani balaleli emakhaya. uDr. Buwe lo Mhlanga lo nikhuluma naye njengamanje. Fonani. Ngelani ering. Ering naye. Ngena khuluma noDr. Buwe. Sibonane.
nani balaleli South Africa yonke ndikhuluma nani abalaleli abamazwe ngaphandle sengikhulumile ke ngiyahamba ke kodwa ndifuna ukufona ndifuna ukungena la sengiyahamba ke mina Dr. Buwe Mhlanga ngithi bhalisani ngobuningi benu nize ka Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso uzokwazi ukuphila uphilise nomndeni wakho uyiphilise nawe uphakame ube nemali ube neimoto ube nenkomo ube yonke into bakhona bafikile bengikhombisa nazi inkomo nayo imoto amandla akho Mhlanga la ndathi ngiyabonga ya nisale kahle South Africa so ukhulumile Dr. Buwe Mhlanga balisani ngobuningi benu inamba ngizomnika zona kokuqala 065 674 8648 ngayiphinda leyo nombolo 065 674 8648 eyesibili 079 911 3242 ngayiphinda leyo nombolo 079 911 3242 inamba zami la ngitholakala kusona mina Dr. Buwe Mhlanga ngithi msale kahle South Africa nonke ngiyahamba Dr. Buwe Mhlanga sobonana ngokuzayo nisale kahle ndawuwe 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 ndawuwe